uzani fana manje? Awungitshele yini lekumele utshele mamncane? Yingile phuthi foni yami. Oyina wena yakho. Ngibuza umbuzo nomalanga yini okumele utshele mamncane? Angathi sona indaba zakho lokho ungibuza nje ungena phela. Nomalanga usiyajona. Angazi. Hawu. Nomalanga usiyajona. Angazi. Nomalanga. Nomalanga. Nomalanga ukhulele. Wami. Hello sala sawa. Kunjani phakathi lapho? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila everything. Yikho nje ukuthi ngikhumbule wena Sifuza sami. Awu ngempela. Yebo, uyazi mos uma ngakubonanga injabula yibibikho la kuyamithizini. Cha udlala ngami. Ukhumbule into ebulala mina. Laze la ngizange ngithi uquthu ngicabanga wena. Ayisiso manje. Ngikhumbule nami mdalo wami. Ukuba ngisekhaya kodwa sengizohamba ngekha amanzi esigayweni. Uzongithola khona. Kulungile ngeza manje nkosazana. Okay babe. Hawu Lapha wena qala. Ngidrophe. Lapha wena qala. Kulungile ke dalo wami. Okay bye bye. Wasuka nimoto. Hayibo Mandlovu. Hey, usuyaphuza futhi wena. Baba nje ukuthola sibelani. Angitho baba. Hey Thenga wena. imali yami. Hey man, sengikhathele ukukhulumana nawe into yodwa man. Mina sibelani. Ngakho mina. Angithi ungowahamba ogila imkhubo ngibonisa namakhelwane bami. Omakhelwane baba bakuhluphayo. Kodwa Mandlovu ngizokhuluma nawe into eyodwa. Umsangano. Bese njani ngizobona ukuthi ngiyasona ngesenzo sakho. Hayi ungambuzi nomsangano mina. Hayibo. Angithi ungahamba uyophika ngoba ngakwanelisa. Thola lifeza endlebe lakho. Yebo sawubona. Ini. Angithi ingane yami. Yini kumele ngithathe inqumo? Hayibo. Imihlola yini? Angithi uyibona imisebenzi yakho baba. Angithi uyibona imisebenzi yakho. Kuthi ingane kuyabhula ngempesa lapha sibedlela yahluleka ukuthetha. Senze njani base kunje?